Alright, njengamanje sicela ukuthi uNgobese athathe asinikeze ama number wakhe la atholakala uhlala endaweni yase Waterloo uzosinikeza ipen nephepha uzosinikeza ama number akhe la atholakala khona. Baba uNgobese sicela usale ususho ukuthi wena utholakala kuphi? Utholakala lapha ya ku www.drngobese.co.za. Kitholakala ku 078 191 191 1010 078 191 1010 072 27 689 36 072 27 689 36 ziya WhatsApp zonke lezi number. Siyabonga kakhulu kubaba uNgobese nimzwileke uzikhulumele ukuthi ikhona lento oyifunayo uzoyithola kuye, ikhona lento nami kumanje nje mangiphuma ngiyocela ukuthi angicobelele ndoda ungabe sangishiya ngaphandle ngingahlupheka kukhona angicobelele njengamanje